Vele nizoba nobabili ngizothi mangijika ngiphenduka ngibheka ngala angilungisele. Mangiphenduka ngibheka ngala ngoba ngiyazi ukuthi vele ngala anginelise mhlawumbe uzonginelisa. Amanda, mawubuka mina ubona isilimo. Angiboni Mhlawumbe isilimo. usubona indoda kuyena. Uyindoda ephelele uyayibona na? Amanda kutheni ungijwayele kabi? Angikujwayeli kambe angikujwayeli. Ngijwayela wena. Yazi ngijwayela wena. Mfethu. Ngiyaqolisa mfethu ubona uhlelo lakho kodwa bengaqondile mfethu. Mfethu ngiyacela mina ngicela nje nikhulume kahle bafethu. Yabo kuyimanje ngibizi ukuthi ngizolungisa. Kodwa manje sengibona ngathi mina imbangela eyenza ukuthi nilwe manje. Cha ukuthi manje mfethu ungaphatheka kanjani nomuntu wakho uthi uzolungisa ucela umuntu esizolungisa njengomuntu omazi ukuthi vele uhleze lungisa. Manaka angithi sithando sami angathi ngiyakhuluma. Angathi akwamanje ngakhuluma nawe. Ngakhuluma nawe baba ngilalela. Mfethu ngizamile ukuthi ngicele wena ukuthi uzongilungisela. Manje mase bona indoda kuwena kumele ngenze njani? Ngithanga ngikhuluma nawe Amanda. Ngithanga ngikhuluma nawe. Uzongenza manje ukuthi ngize ngihlanye sekhanda. Ngithanga ngikhuluma nawe. Wena mfethu ungayizwa kanjani lento le? Ungamenje sese ahlanye ekhanda engahlanye embedeni. Kodwa ke asikho lapho baba. Mfethu ngempela Cha na bafinda indlela okhuluma ngayo manje nawe sengathi manje Musu kumthethisa angithi uthaka azolungisa. Musu kumthethisa umthethiselani? Angithi uthaka azolungisa. Umthethiselani? Kusho wena wathi akazolungisa izinto manje wena. Uyabona kwayona le mshini engiyibona lami nizosuka ihliphizela yonke ke manje. Ngobani ngisingikhuluma nawe kahle ubona indoda kulo. Kwakuyena lona futhi manje uzokhuluma zombhedo ukuthi manje kusho wena awufika ngithi ekupheleni kwendaba ukuthi uthi umbizeleni. Kusho wena ngithi uthi umbizele ukuthi akazolungisa. Phela isiphetho sale ndaba yethu ukuthi uthe ubize umuntu. Kimi usho kanjalo ngithi uthe umbizele ukuthi akazokusiza. Sho ukuthi uzokusiza phela ngalento engiyifuna phela. Engizelelana sithanda sami. Ngize kahle ngesihle. Kodwa manje ufuna ukuthi wena nginyusa umoya. Kanti angisakuzwa ingaka ngikutshela kanjalo ingoba ngisakuzwa. Okwamanje Amanda wena ubona indoda ngithi la. Ngiyayibona angini mina ngunelisi. Angina ngunelisi mina. Mangithi ngizama ukulala nawe ngizangithola wesithathu. Ngcono ngoba uyazi ngizangithola wesithathu. Uthi angithola umngane nami noma ngithola ubhuti umfana wasekhaya ngilamayo. Uyangitelela kahle kahle. Awubona ukuthi ngitelela wena. Yazi ngitelela. Yazi ngitelela. Angiteleli. Ngikhuluma iqiniso awunginelisi. Manje kumele ngithini ngoba phela unginelisi. Baba ezokutshela ukuthi ama highlights avela nini kanjalo ke ne-episode full episode uzoyithola nini. Akugcini ke lapho nawe siyakucela ukuthi ube ingxenye yayo le channel ngokuthi ukwazi ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare yona le channel esiyibiza ngokuthi Umjolo Show. Asikukhumbuzise futhi ukuthi ungakwazi ukupressa lela button elilapha ezantsi elibhalwe thank you. Uma wenza lokho uzobe udonate to us ukuthi ke sikwazi nathi ukuthi siqhubeke le channel ikwazi ukuthi ihambe iye phambili. Asikukaleli ukuthi udonate ngento engakanani. Wena wazi amandla akho nokusupporta nje. Ungaphinda futhi ke uthole exclusive content yayo le channel ngokuthi ujoin membership yale channel ukwazi ukuthi uthole izinto kuqala abanye abantu bengakakwazi ukuthi bazithola. Akugcineke lapho asiphinde futhi sikhuze abantu abathatha umsebenzi wethu bakithi bawuposte einkundleni zokuxhumana. Ku wrong kakhulu lokho ukuthi abantu bakwenze. Mhlawumbe umunye uzoyibuza ukuthi why ku wrong ngokuthi thina asikabi nawo ama sponsors njengamanje. So sizwa uYouTube ukuthi sikwazi ukukhokhela ama production asenzela lo msebenzi nasishuthayo. So wena mengabe uthatha umsebenzi wethu uhambe uyowuposta einkundleni zokuxhumana lokho ukuthi kwenza ukuthi abantu bangabe besakwazi ukuthi beze kuthina bazoyibukela bona uqobo. So ngaleyo ndlela imali esiyitholayo asibe sisakwazi ukuthi sikwazi ukukhokhela i-production company kanti mengabe abantu bebaningi abeza kuthina siyakwazi ukuthi sikhokhele wonke ama-cost ayo i-channel nawa i-production. So ningayenzi leyo nto i-wrong kakhulu. Siyanicela bakithi udlala matifana lo aningibonini angilwi nani ngiyalungisa. Namanje ngizozama ukulungisa nako ukuthi into yethu siyenze ngendlela siyenze ihambe kahle siyenze ibe right. Niyazi ngicela ngani ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde ushare yona le channel Umjolo Show. Uyabona njengamanje siku 60k subscribers okusho ukuthi sikhula nawe bo ukhona siqala usasekhona namanje asikhuleni sonke size sifike 2 million subscribers sindawonye khona sizokwazi ngempela ukuthi silungise imjolo yobani nabo bani njengoba wazi ukuthi ke indlu lekhaya la senze izinto eziningi ezahlukahlukene. Siyabonga kakhulu.